Kwathi esondele eBethfage naseBethaniya ngasentabeni ethiwa eyeminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe. Wamukelekile kumnikelo. Njengoba uJesu esendleleni eya eJerusalema, uhambo lwakhe lwaluzofinyelela umzuzu obalulekile. Wayedabule eJerikho, waphulukisa izimpumputhe, futhi wabiza uZakewu ukuba aphenduke. Nokho, lapho esondela entabeni yeminqumo, inhliziyo yakhe yayigxile kokuthile okubaluleke kakhulu: ukungena kwakhe eJerusalema ngokunqoba. Lesi sikhathi kwakungewona nje omunye udwendwe. Kwakuyiphuzu lokungabuyi. uJesu wayazi ukuthi umsebenzi wakhe wawuzofinyelela umvuthwandaba. Wayezongena emzini, egcwalisa isiprofetho sikaZakariya isahluko sesishiyagalolunye ivesi lesishiyagalolunye. Izixuku, zigcwele injabulo nethemba, zase zilungele ukumemezela ukuthi uyinkosi. Bendlala amagatsha esundu, behlabelela izindumiso kulowo ababekholelwa ukuthi uzowakhulula. Kodwa lokhu futhi kwakuyisiqalo somhlatshelo wakhe. Njengokuwela kukaKesari iRubicon, lesi kwakuyisikhathi lapho uJesu ebeka uphawu lwesiphetho sakhe. Bekungeke kube khona ukujikela emuva. Uhambo lwakhe lwaluzoholela esiphambanweni, lapho ayezonikela khona ngokuphila kwakhe ukuze kusindiswe umhlaba. Naphezu kokudunyazwa kwezixuku, abaFarisi, begcwele ukuqhosha, bazama ukuthulisa abalandeli abathobekile. Nokho, uJesu, ezazi izinhliziyo zabantu, wakwamukela ukudunyiswa kwabo. Ngisho noma abaFarisi bengathula, wona kanye amatshe ayeyomemeza ekukhulekeleni. Ngaleso sikhathi, uJesu wayengangeni nje eJerusalema, wayedweba umugqa esihlabathini. Wayememezela ukuthi umbuso wakhe wawungeke uze ngamandla, kodwa ngokuthobeka, ukuzidela, nothando. Futhi akekho, ngisho nabaFarisi, owayengakuvimbela. Asikhuleke. Nkosi, njengoba sicabanga ngokungena kwakho ngokunqoba, siyakubonga ngesibindi nokuzimisela owakubonisa ekufezeni umsebenzi wakho. Sengathi nathi singaba nokuzithoba ekulandeleni wena, siqaphela ukuthi umbuso wakho awusiwo owalelizwe. Sisize sikudumise ngezinhliziyo zethu zonke, sazi ukuthi uyinkosi eyobusa kuze kube phakade. Amen.